Intokazi yasenquthu uZandile noma uZandi Khumalo Gumede iveze ukuthi kuyamcasula ukungaphenyi kwayeyinkosikazi kaSenzo Meyiwa uMandisa Mkhize. uZandi umsolwa ngokuba nesandla ekuthumeleni izigebengu ezangena ekhaya kubo zadubula. uZandi ukusho lokho ekhuluma nephephandaba esolezwe ngempelasonto njengoba kuyindaba yokudutshulwa kaSenzo ngo-2014 ePhosphorus esematheni ngenxa yokuthi-ke noma-ke bekuphela iminyaka ewu-10 kwenzeka lesi sigameko. uZandi osanda kukhipha ingoma yakhe imeli noma-ke ethi Mesiya uveze ukuthi yize-ke sekudlula iminyaka engaka yena kusamphatha kabi ukuthi kulokhu kubhekwe bona ekubeni kukhona nomunye wesifazane wayesempilweni kaSenzo Meyiwa. Mina-ke namanje ngisamile ekuthenini laba bangena ekhaya babengazile ukuzodubula uSenzo, kodwa uSenzo wadubuleka ngephutha. Umuntu owayefuneka efile uKelly. Ngiyamsola kuMandisa ngokwami ngifuna kaphenywe ngoba-ke wayengunkosikazi ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko. Ngifuna amaphoyisa athole ukuthi akathinteki yini kulesi sigameko. Akaphenye-ke naye njengoba-ke kwenzeka kithi yinto enjani ukuthi unkosikazi kamufi yena kuze kube manje akaze abizwe-ke azobuzwa ngokushona kwakhe. Kusho-ke uZandi ebuza ukuthi-ke akasabi yini ukuthi angaboshwa uMandisa ngokumnyamanisa noma-ke engaboshwa uMandisa ngokumnyamanisa nokushona kukaSenzo. uZandi uthe-ke angenza akuthandayo ngoba vele yena uyazi ukuthi-ke bese-ke bengabhekani noSenzo ngesikhathi-ke eshona. uSenzo ukhetha-ke okungayi nje ephathini ayemenye kuyona ngoba-ke wayazi ukuthi uMandisa ukhona noma-ke labantu bafika-ke endlini ngoba-ke babezobulala uKelly. Wasedubuleka ngephutha uSenzo ngoba-ke emvikela. Ngokwami-ke ngiyafisa leli cala liphele manje noma-ke sidlulele phambili nempilo-ke chaza yena. Uthe okunye-ke ake axoxe noKelly ukuvela kwegama lakhe njengoba kuthiwa kukhona umsolwa-ke ayexhumana naye ngocingo. Wayengeke uKelly afune kwenzeka isigameko esifana nalesi phambi kwezingane. Wayezozuzana uma kuthiwa-ke uhlela into efana nale. Uthe-ke uyanxusa abantu-ke bajabulele ingoma yakhe ephume ngomhla ka-18 October. Nathi-ke ingoma abantu noma-ke noma ezobadansisa njengoba-ke kiwe esikhathini samaholidi kaKhisimusi. uZandi uthe-ke uxhaso olutholakala-ke kubalandeli bakhe uma-ke ekhipha umsebenzi omusha luyamthobisa ngenxa yokuthi yena ukhipha izingoma zokholo maskandi nezomdanso, kodwa-ke bazamkele ngendlela emangazayo. Mina ngizofisa ukuthi ngizuvo lwakhona bona ukuthi wena ngicabangani ngalolu daba.